Cha nje abafowethu lapha behlisa ophuzweni oludakayo, amajongo enciphisa ukudla abafazi babantu. Abantu beye kushinga ko TikTok bezenza insizwa. Majongo phumana ekudleni abafazi babantu. Umfazi womuntu akekho umuntu ongathatha inkomo lobola umuntu ukuthi wena uzolala naye mahala nje. Akekho umuntu oyisithutha. Abantu abayiphathe kahle beye ukuphusha umnsizwa ko TikTok. Kuhle ukuhlonipha, asihloniphaneni. Ungamlandela umculo omlandelayo. Kodwa nje ungalokhu ubhinqa abanye abaculi, zenzela into yakho. Kube kanjalo nje. Lokho kosiphephisa kakhulu lokho. See